Intwana. So okay, sala kwintwana yakho shosho. Shali sefels. Intwana. Ya kule competition ya like down. Nyayo, uzabhala. Bala njalo. Bhala ama-lyrics. Ma-lyrics. Wala. Ma-lyrics akho. Yini ungawabhali phandle? So mabe ubhala ama-lyrics phandle. Thola ama-lyrics athwem a-blind futhi. Ya, awuzame ukuthatha ama-lyrics akho. Iphepha lakho ubhale nje phandle. Okay. Ya. Chasing my dreams, the team, that bitch, that's my day, like she's leaking ice cream. Oh my God! It's going in the mail, and you pay the bill. We come smoking weed, and we can come smoking trees. Oh my God! Oh my God! Ayibo, wenzani? Hayi. Bhala inkondlo ngihlala. Manje ubhala kanjani isihlahla? Cha. Phela ekhaya waba nenkinga yabo. Ngasuke ngihamba ngayovakasha, manithi ngiyovakasha. Kuyihlahla sami engangisitshalile SJ seshiya. Manje ngizothi sihlahla, ohlahla. Wazi kube awushanga sihlahla, ngabe Hawu, ayibo. yabo, ngizothi sihlahla. Lethela ngibuka inkondlo.